Yeah. Top 10. Yeah. Eyokhozi FM ngabe kukhona yini ekushintshayo empilweni yomuntu ukuba nje ku-top 10? Uyazi ukuthi ukuba nje kwi-top 10 kushintsha okukhulu ngoba imicimbi eminingi abantu mabebuka abantu abahamba phambili babuka according to top 10. Ngikhuluma nawe nje of course i-email la yenye inkampani enkulu ethi sicela ukuthi sibe ne-meeting for indaba yokuthi ngibe ambassador yabo mhlambe yonke lento ngi-related from kuma results top 10. So uyabona ukuthi kuba khona nje kwi top 10 it means a lot kuyamkhuphula igama lomculo angiphathi ke mase kuthiwa mhlawumbe usuwinile ke hayi ke it's doubled. Nabathile umlezo wakusabheke wase-SABC Ukhozi FM mayelana nalo mcimbi nalonyaka